Lalela boy, angisho ukuthi ngithini yabo, kodwa namhlanje ngifuna ke sikhulume ngalento yomuntu oyisebenzayo, indlela kuma families esiphuma kuwona agcine ethatheka ngayo. Angeke ube frustrated njengomuntu oyisebenzayo because even ngisho ama families esiphuma kuwona angazi kwenzeka kanjani, but once wayisebenza automatically yashintsha indlela yokukubuka within ama families esiphuma kuwona. Uthola ukuthi wena uyazazi ukuthi la ekhaya ngumntwana futhi ulandela ukuba umntwana. Ngenze example nje nanoma yini eyenziwayo ya cooperator ngendlela efanayo, but wena indlela yokukubuka within ama families isuke isihlukile. Angazi yenziwa yini le, nanoma ungenzani wena. Ngisho indlela ocosha ngayo iqathe esithebeni ihlezi izobukeka ngendlela ehlukile, yethi nawe ulicosha njengabanye. Whatever ukukhulumayo wena kuhlezi kunogcopho phakathi. Angazi kodwa yenziwa yini. Whenever umbono wakho wena ufani nowabanye yabo, lo ubekwa wena ingathi ngoba phela enokuthi yabo. Wena once wayisebenza within ifamily and kwangathi izinto zakho ziyalunga, angazi kwenzeka kanjani, but ama families awayibuki lento ukuthi lo muntu osuke zama ukuletha ilight la amdestroya kanjani ngaleyo, because whatever kwenzayo behind his back or her back kusuke kuzocriticize yabo. Engafika kunomcimbi or kune family meeting naye ethi uphakamela ifamily, mhlawumbe endlule eNandosi athenga inkukhu ezu5, lokho kukodwa kuzoba questionable ekutheni hayi nje ngafike ephethe inkukhu, yabona nje lo akuve ezenza ngcono yini, akakuthembi nokuphekwela ekhaya. Yet lo muntu uzama ukuthi ajabulise ifamily. Whenever ethi uzama ukufaka isandla within ifamily kuba questionable. Whenever egodla isandla sakhe kuba questionable. Angazi nami yenziwa yini le ukuthi ama families frustrate kangaka. Labantu kuyibona basuke bezama ukuletha ushintsho emndenini, begcine benza labo bantu uthola ukuthi akasathanda ukwenza lutho within ifamily because naye usuke seyiprotector ngegama lakhe, more especially ke kulama families ethu zabantu abamnyama. Akuve shesha ukujaja once vele sibuka ukuthi ayi usenezinto lo yabo. So whatever kuthintayo nimbheke engaze ntshontshe ukuthi yabo wafika nezinto ebezothi yayibona leyo nto le. Angazi yenziwa yini. Thina abantu abamnyama senza umuntu osuke ezama empilweni aphakame ngaphakeme yabo. Ithina esimnika ititle yokuthi uphakeme, but yenithola ukuthi akaphakeme. Konke akwenzayo usuke ekwenza nje genuinely futhi ekwenza ngothando yabo. Angazi yini yenza kube kanjalo. Just like mawuphuma efamilini mhlambe engabanga privileged ngokufunda, mhlambe kuforce wena yabo uhambe uyofunda, mhlambe let's say ube ne diploma bese beyazi ukuthi ufundile. Nanoma imuphi umbono ubekayo or makune conversation nje whatever okushoyo baye bebuke ngathi ukusho ngoba ufundile yabo. Yabo lento yokufunda kwakho ublackmailwa ngayo nala enga apply khona
angazi nami kanjani, kodwa ke ngiyafisa ke sikhulume ngayo lento, sibukisane ekutheni why ama families ekwazi ukugcina esidiscourage ngezinto thina esisuke sicabanga ukuthi zizosiza yona imindeni esiphuma kuyona, but bona besenze sigcine siyibona siyizitha zama families ngokuthi thina sifuna ushintsha emafamilini. Angazi kodwa nami boy umbono lo engubekayo nezinto enginokuyi observe nami mangihambile nje ngibuka eminye yemndeni indlela eoperator ngayo, ekutheni yini kanti kangaka umuntu oyizamela empilweni criticize kalula. Yabo umphakathi uthi uqala umjaja kuthiwa hayi uthwele loyo, mabethu uthwele loyo uyaganga, abazi kodwa sebemjajile kusuke kade vele kuqale kwifamily. Mayefundile wathenga imoto, obvious phela mawusuthenga imoto nawe uhamba ngemoto enhle, angeke ufune imoto yakho kudlalelwe kuyona because imoto iba nezinkinga eziningi. Uphakeme nje naba nje obaba bayavuma zabo kuhlale kuyona kudliwe kuzona, yabo asifani. Nama principles ethu awafani, kodwa uyawuthola ngathi wena if uphikisana nokwenzeka kwento more especially mozoyiphikisa ingenziwa ingane yakho, kube ngathi uselfish, uyicabangela wena. Kube ngathi nje wena unomona, yabona onke lawo magama eza kuwena. Yethu wena usukulungisa isimo, mawuthula futhi ungasho lutho uphinde kuzwele kuthiwa ngithi mbo ufuna ukuncema phela kwazisa ufundile kwase unemali. Ayiwanda ekutheni sizoyilungisa kanjani leyo nto ezindle emnyama, because ngiyaye ngibone ngathi ishathina kakhulu ezindle emnyama ugcina ungasangenelani nabafweni nodadewenu because ilezi zinto lezi. Kanti uthola ukuthi wena uyabathanda ngayo yonke indlela futhi ayikho isupport ongayifaki kubona, you go all out mabe nezinto noma mabe kudinga, kodwa only to find ekutheni abakuboni bona lokho, babone ngathi wena ugcine ecala mawenza izinto. Yini eyenza thina ezindle emnyama singakwazi ukubuka ngehlo loku appreciate all the time, sibuke ngehlo lokugxeka all the time, sibone ngathi wonke umuntu dishonest mayenza izinto, more especially kune battle serious between abantu abafundile nabangafundile kuma families, but ihamba phansi. Kune battle serious between abantu abayisebenzayo nabangayisebenzi kuma families. The problem is ihamba phansi. Uyazi ukuthi kuma families ungayithathela nje mhlawumbe umfana wakeni mhlawumbe ongasebenzi, uthola ukuthi uhlezi uhamba naye nawe usambhekela opportunity la ungamfitha in khona, angeke bebuke kanjalo bona because awukudisclose it. Nje uyamnyoza ujabulela uthi lokho iboy yakhe nje la eceleni. Angazi izinto lezi kufanele sizibuke egcina zifrustrate kakhulu labantu abazama ukuphakamisa izibongo zethu, labantu abazama ukuletha ushintsho emakhaya esiphuma kuwona, because bagcina bengazi ukuthi yini right ne wrong okumele beyenze if they are within the families, because benza kahle bayagxekwa, benza kabi bayagxekwa. Angazi ake sibuke leyo sisho ukuthi mhlambe yipi indlela yokuyilungisa within the families. Awu comment nawe lapha ku comment section, because yabona ezinye izinto nje ezenzeka kakhulu lezo futhi ezwalimaza kakhulu amaphanda, uthola ukuthi usegcina une stress sokuthi ekhaba ngibuka kanje, ekhaba ngenza ukuthi yethi ngabe uthatha leso sikhathi sakhe usinvesta more ebusinessini lakho ukuthi ayikhulise. Angazi why thina ezindle emnyama from the families sicindezelana kangaka, uthi eqale ecindezelwa imphakathi. Vele ama families kade eqalile emcindezela, usazophuma yoba ne frustration yomphakathi, yabo.
usazophuma eyoba ne-frustration yokuthi ibhizinisi ngilisa kanjani phambili, ngilikhulisa kanjani. So nathi as ama-families sibanaso isandla sokuthi abanye babafowethu befeyile empilweni ngendlela esenza ngayo nangendlela esibehave ngayo kubona. Yabo sibacindezela indirect, athi ephuma ngaphandle vele akayitholi nesupport ekhaya, instead ekhaya uthola izinkulumo ezikhishwa ngaphandle, into igcina iphila ngomuntu uthola ukuthi ayikho. Yabo izinto kufanele sizibuke bafethu lezi ekutheni thina ezindle emnyama siyibuyisela thina kakhulu emuva. Yabona kuma families igcina kunabantu ababukeke ngathi banomona, thiwe ubangeka isize izingane yabani noma right, siyazi ukuthi unakho konke kodwa ngeke ayisize. Akusikho ekuthena abathandi, but basabuthi ngayisiza ngoba nezinkulumo. Ngizoyilanda ngithi hayi wozohlala nami la, thiwe bese funa ukuthwala ngayo. Ngilande ngithi ayizohlala nami. Ngiyasaba nami makuyintombazane kodwa ngeke nga-attempt ukuyidlwengula because lo ongalitholanga ithuba usefuna ukungidestroya. Yabo ayenze iphile leyo nto. Izinto lezi esibalekelayo esingakhulumi ngazo but ezenzakalayo. Imagine ufika ucindezeleke ekhaya, uphume emphakathini ufika ucindezeleke, yet ngapha usadinga ukufocus emsebenzini wakho ukuthi ukhulise. Then bese kuba the very same people abakucindezelayo be expect ekutheni bafuna ukuzo enjoya nawe mawusudla ama benefit emzamo yakho. How is that possible? Angisho kodwa uthi ngithini, nami ngibeka umbono nawe lapha kuma comment section akuyikhulume le ke sizwe ukuthi wena uyibona kanjani, because I feel like iyona frustration enkulu egcina cause downfall kosoma business abamnyama. Yes zikhona ezinye izinto but nayo le ilethi frustration enkulu. Yabona yikho thina ezindle emnyama kungelula ekutheni sigcine sinalento okuthiwa i-family business le likhula within ekhaya, because ngithi ngiqala into kanjalo lo ngabanga nombono abone otherwise yena. Yabo engathi hayi lo usizela ngokuhlakanipha lo yini, angazi nami kanjani ayakujwayelekile kuthiwa kunomuntu omnyama oqala i-family business wayimisa bonke abantu basekhaya baya cooperate. Akusikho ekutheni osoma business abamnyama mabeqala ama business basuke bengaqala i-family business, but bathi mabehamba nombono bebukwenzeka kwezinto bese yabuka ukuthi hey ngizoshayeka la mayezwe inkulumo, because into ehlekisa ngeinkulumo singayikhuluma sibabili, ingishise mina ngixoxela omunye igcina ifikile kuwena. Yabo bese kuba kuwena ke kutheni mayifika kuwena uyithatha kanjani. Khona abantu abakwazi ukuthatha inkulumo nje ayilalela ayithulela, uthi noma ufika kuyena uyihlekisa but deep down useyazi ukuthi hayi ihlo ngibuka ngalo akusilo lelo pretend engathi ngibuka ngalo. Angisho kodwa ukuthi ngithini namboy imbono lezinto engizibuka ezigcina zilimaza ama hustlers endleleni. Yabo izinto ezigcina zenza amaphanda engene ezidakamizweni because asuke senama depression serious. Ithini okumele siwa protect bafowethu? Akumnandi ukuba semgwaqeni uphanda kulula. So kungelula kunjalo if as ama families as imphakathi esiphuma kuyona nizophinde nisibeke unyawo entanyeni. Nithi senze njani? Inini okumele nisiprotect, inini okumele nisupport imbono yethu ukuze kuzoba lula kuthini ukuthi sifocus sikwazi ukubuya sishintsha amakhaya sishintshe imphakathi esiphuma kuyona. But
if sicindezelo yinini kuba futhi masenibona sesihambela kude lapha. Angisho kodwa ukuthi ngithini nami ngibeka umbono boy. Ungakhohlwa ukusubscribe kwi channel yethu Impande TV. Ngiyabonga kakhulu boy.